Hayibo guys, I've just experienced the most shocking thing of my life, or the most shocking experience of my life. Ngiqeda khuluma nespoki njengamanje. Ngithe nje le video angeke izilile. So into eyenzakalayo, ngisuke ekhaya, ngiza la ePretoria etown, yabona, ngizogibela. So ngisuke ekhaya, ilo i-taxi ifike ihlukanise eMamelodi, abaya elo etown, abaya kephi kuphi netown, yabona, ifike ihlukanise i-taxi, ngishintshe i-taxi. So mangigibele etaxini ke, ngihlale next to omunye ugogo nje, yabona, ufana nogogo wami, and but that didn't come like angikaze ngicabange lokho while ngihleli next to ugogo lona. So singakhulumi, yabona. So endleleni angibuza ugogo wami athi, uye Bosman? Ngithi umtshelile udriver, ngoba udriver ngeke adlule eBosman. Ngithi mina, hayibo, kungakliki kumina ukuthi hayibo, waze lapho ukuthi ngiye eBosman. Okay, ngitshela udriver, ngithi, "Driver, ngicela ngishiye emathekisini aya elo eBosman," yabona. Udriver athi yena bekumele ngigibele itaxi ezodlula ePrince, but it's fine. Yabona, acala thethe udriver, kusho ukuthi ke ngithule ke mina, ngivele ngiphela amandla, because yabo mina once umuntu oqala wangithethisa, ngiyaphuma nje lapho. Ayi, ngivele ngibe defeated. Athethe ke lo gogo, athethe ke, aloku ethethisa udriver, yabona, ethi nje ena kumele umshiye nje emathekisini ayeBosmani, kwasho kwacima. Elokhu amthethisa nje, amthethisa udriver. Ngimbuze mina ugogo, ngithi, "Wena uya kuphi, ma?" Athi, "Nami ngiye eBosmani," yabona. Kulungile, hayi, acoce nami nje ugogo, ngazi ukuthi uyangazi, yabona. Athi, "Uyabona lento yakho yokuthula, namanje usathula kodwa nomndeni." Ngingahliki kumina ukuthi the only person who calls me by igama lami lesibili is my grandparents, yabona. Hayi, kungakliki guys, kungakliki ukuthi lo muntu ungazelaphi, lo muntu ungazelaphi, yabona. Elokhu ethethisa udriver, athi uzomshiya nje emathekisini aye eBosman and stuff. Alwe nodriver nje udriver. Okay, fine, athulule, athulule udriver. Ithi ilo i-taxi idlule lapha eBloed Mall, athi ugogo, "Driver, khona uya eBosman, uthe uzomshiya emathekisini eBosman." Ayikusho, angishiye ngenkani kudriver. Maye ngishaya lapha, angihlise eBloed Mall, ngihlike naye ugogo, yabona. Athi angidirect, athi, "Okay, uzongena kanje, ungene kanje, kanje kanje, erank yaseBosman uzowathola, erank yaseBloed Mall uzowathola ama-taxi aya kuphi, eBosman." Angidirect nje kahle. Athi uma ngidirect kanjalo, ngithi mina, "Hawu, awuye eBosman yini nawe, sihambisane?" Athi ugogo, "No, uzongithola phambili mina, uzongithola phambili, ngiyakhona kodwa uzongithola phambili." Athi mayiqeda lapho anginike u-15 rand. Hayibo, ngingabuza ukuthi why unginika imali, yabona, futhi ngingabuza ukuthi hayibo, nginikelani imali, ngoba ngicelanga imali. Avela nginike u-15 rand, athi uzogibela ngayo le mali moya eBosman. Hayibo, ngingabuyelwa mqondo, yabona. Hayi, kusho ukuthi lapho ugcoka ingubo zesonto ezimhlophe, ajike ahambe ngenye i-direction. Ngithi uma ngijika mina ngichubeka, athi nje aceda ukusithela. Guys, ngibuyelwa umqondo ukuthi did I just speak to my dead grandmother? Yo guys will probably think I'm crazy. There's a lot of things esikhulume ngazo naloya mama loya, ugogo wami. At the time that we're talking, I didn't click, it didn't click emqondweni wami ukuthi lo muntu uzazelaphi izinto ekanje nami. Why lo muntu ekhuluma ngazo ukuthi uyangazi? How does this person know ukuthi ngiya eThekwini and stuff? But angikaze ngimtshele. Ziningi izinto, Bryce, eziklika manje ukuthi ayibo, uthe qeda kusithela. Ngaklika ngathi, "Hayibo, did I just speak to a dead person?" Angazi noma ngithukiwe njengamanje. I don't know how to react to this. I'm in shock. If it ever happened to you, like guys, is this real? Did it ever happen to you ukuthi wena ukhulume nomuntu ongasekho emhlabeni? And to my shocking surprise, ngifikile ethekisini eBosman, ibu-15 rand exactly. Imoto esuka eBloed Mall ize la eBosman ibu-15 rand exactly. I had no idea. And mangithi ngiyabuka la ephesini yami, ngino-10 rand ohlweza, kusho ukuthi imali yami ibishoda ngo-5 rand. So manje sengino-10 rand o-extra. Wow guys, wow, shocking things happen in this world. I don't know how to feel about it, but I'm scared and I'm afraid. Ngiyasaba ngisho ukufona ngitshele ubaba wami, because this is her mother that I'm talking about. Ngiyasaba guys, what if I can't believe? Because this is like, guys, uthi angazi I'm hallucinating or what.